Sanbona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ubani lo? Ubani? Oh, kanti ngiyanga. kaNomusa. Yeah. Linjani sisi? Yaphila njani? Hayi sisi angikaze ngikhubeke kanje empilweni yami. Angikaze nje ngikhubeke. Kwenzekeni? Hayi ungilimazile sisi. Ungilimazile futhi uyabona nje imini yonke usuku lonke nje namhlanje lonakele. Kanti sihlala uhlala. Hey. Wasisi. Mina Uyangazi indlela engidaleke ngayo nje angikwazi nje inhlobo ukuhlala nodoti esifubeni ngiyayikholelwa. Makathi angikaze ngibone ngisho ukubona namhlanje. Uhlala uzenza izinto sisi. Yabo le ulinyusela izinga. Ushintsha amagiya ke manje, ushintsha amagiya. Awu Nkosi amavudlala ngaba angikaze ngikubona nokubona. Vele akwazi ukungibona kodwa izenzo zakho sisi ngiyazibona. Hey. Ngiyazibona izenzo zakho. Ziyangilandela futhi kakhulu. Awahlupheka wemntakasibisi. Sengenzeni ke manje? Kade ngisemfuleni ngiyowasha sisi. Mangiwasha emfuleni ngifica lapho umkakhuza lo mfazi lo wakhuza omncane. Yeah. Siyawasha-ke siyayixoxela nje ngingabi nankinga ke futhi njengoba uhlezi usho ukuthi nje ngiyamzonda ngingabi nankinga nje ngimkhulumise-ke ngingabi nankinga. Hayi kwabe ngiyonile-ke sisi kwabe ngiyonile ngalokho. Akhiphe-ke akhululeke kwamazwi kathanda ukukhuluma lokho ehleka kwakhe. Makathi ha. Wakhipha ilo ingubo le ublanket omuhle nje omuhle-ke nje. Hayi angitshengise-ke buka-ke uNomusa wangipha lo blanket. Umile nje uyakhuluma uyaqhamuka nje ngiyayizwa inhliziyo yami iyomfeka. Ngiyoba ngithi nini ekunikaphi kathi sekhunga ingane yakhe Manje inhliziyo yakhe inyokwayo. Uyaqapha ngicikekile masibisi. Ucikwa yini? Ublanket wami phela loyana. Owami nje lo blanket iqiniso lisho njalo nje ublanket wami loyana. Iqiniso elivela lapha lelo lisho njalo. Esilaziyo nje sonke wonke umuntu ngisho ngambuza uyazi lo blanket ufanele mina. Masibisi wangishiyelani ngempela mhla uyobona ingane kaNomusa. Wamatha. Wagcina ungishile nje ngempela wangishiyela. Ngangikutshelile nje ngikufihlela ngakutshela ngathi ngizokushiya. Hayi bosisi. Ngakutshela ngikufihlela ngancane wangiza ngikufihlele ngakutshela ngizokushiya ngenxa yalezi ingqondo zakho uhlela ukukhuluma ngengane yami ngomzukulu wami uhlela ukukhuluma into ezimbi. Wenzeni uNomusa? Hambi ibhayideli lingahambi sengibamba. Hayi bo usebelethile phela. uNomusa ubelethile. Angithiwa kunezinkulumo la uNomusa ekhulelwe. Ukuthi njengoba behlala phesheya esebenza phesheya nje indoda yakhe iselela eMzansi bekunezinkulumo zokuthi engathi wafike watholana namashayina lapha wabe ongaphansi ongaphezulu wayesekuqhuma isisu njalo indoda yakhe ibiselela eSouth Africa manje yikho ngibuza phethu ngane ukuphume enhloboni kuyabonakalana Wamatha suvele wangenzela nje izinto zalula ngani yakwethu kanjani manje bengithi ngifuna ukukucela ukuthi ungiphelezele wena nomkakhuzwayo omncane sihambe siyobona ingane kaNomusa siphathe nje impahlana nje intweni lokho sesikwenza kokusambonjwana sihambe siyobona lapha kaZulu siyobona ingane hayi usisizile ingane yakwethu usuvele wenza kube kwabulula nje konke ngeke usayi uzohamba nobani uzohamba nomkakhuzwayo sengishiya hayi bomkakhuzwayo ilushiye mina masibisi awungeke masisi angikwazi nje ungayibona ingane kaNomusa angikwazi sale ngivele ngikushiye kwala awukwazi musukuthwala phela ngizothwesa ubani mina ukhuluma kakhulu nasemlomeni akwazi nokuzithwesa awungeke uzosala kanjalo uzosala impela nje awuyi ngeke masibisi hayi la ungayi khona khohlwa ngiyacela sisi ngeke ngikhulume uyangizwa yini ngizoyiphatha kahle hayi khona into ozoziphatha wake wakwazi uziphatha kahle wena ngakutshela ngathi ngizokushiya ngithi ngizohamba nawe ufike lapha emzini kaNomusa ufike ukukhuluma ucofi ubale zonke izinto lezi masufika ke laphana ke impahla ngabe ziza kumina seziya kulomfazi kakhulu ngoba uyena wayekhona hayi sisi kodwa azimfanele iqiniso zithi azimfanele unomfanele ngoba uyena uyimpelezelile uNomusa phela ufana nengane yami sisi iqiniso lisho njalo nje Wamatha silokho sabuya lapha yana emzini kaNomusa yini okwayizwa kuthiwa ikhulunywa umkakhuzwa omncane iyo le yokuthi uhambe manje evunguza ngoblanket wami namanga akazaza avunguze umbone emfuleni wakukhombisa ublanket akazaza avunguze bese ngiqhoshela phela ubevele enza ngama ubefuna ukungivukuza ubevele ngivukuza ngamabomu wena indaba wahlela ucushwe ngathi wena ngathi uqhwasha wahlela ucushwe ngathi uqhwasha wena sisi wena ukhuluma lonto nje usudiniwe ke manje usuyeyavutha usuyilangani wena vele wapha ungiqhatha nabafazi usungaze umngane lomfazi ke manje usungiqhatha nasehloko ngitshela uyazi vele futhi nawe ubonise ngishintshile ebusweni angibange ngisawashana nokwasha ngivele ngaqoqa nje impahla ngaya kwami ngathi nje ngeke ngize ngisho ukuza la kwakho bengithi angithi avuzenza uhlanya yazi bengithi ngifike ebusuku nje ngoba nakho ngilongihlele ngithi ngeke ngiyi
ngoba ngazithi mangiza la ngalesa sikhathi bengizofika ngikhulume sisi bengizokona nje bengizoqeda ngawe kodwa ngiyabona ukuthi ngeke ngikwazi ukulala ngeke ngikwazi ukulala sisi nginalento ya sisi ngixovile umoya manje into yakho ithini ke ufuna ukwenza njani ke manje uzokwenza njani ke angazi sisi ngizokwenza njani kodwa khona into efanele ngiyenze ngoba kancane uyangihlubuka uyangihlamuka uyazibuza ukuthi kungani ukuzibuza ukuthi kungani umoya wakho phela kuzothi zinuka amakhwapha sisi zinuka amakhwapha ukuthi kungani ngenza leyo nto ungena umoya nje uthile engawazi umoya wani walomfazi lo walutuzwa akhuza kube hey futhi yabo nje mina hey kunezinkulumo vele ngolomuzo wakho uzathakathakathi mhlawumbe usungena umoya wokuthakathi uyasibona ke vele uyathakathi yebo ngizokhuluma lento ikhuluma kuthiwa khona umuntu olemnyango ozongena la ulale into ikhuluma vele uzothi sikhuluma ngamagama abantu sithi abantu bayathakathi kanti akathakathini akasengithakathe phela mina ngasi usakuthakathele nakho nje manje yonke into usuyinika yena nakatha yini ezolandela lana sibisi hayi uzosonta naye siyeke lezi zinto ezikhulumayo vele ngizosonta naye mayifuna ukusonta uyathakathwa la mfazi ayikho kaze bekhona hayibo uzosandisela amakholwa ayifake enkonzweni kanti nje ifake ehlula wena ifake ehlula wena mina sesingisho manje ukudiniwe ngisho ngikhuleka mina ngiyaqobovula ngizwa nje ngiyaqobovula kumanje udiniwe udiniwe into engathi shu ufuna ublanket kwafuna ublanket uthole wena wawungekho uphuzani vele lapha iphuza itiyi uthi ngibuka lethe uyangishisa phela kanti angitshela ukuthi uyashisa hayibo hayongeke selemncane kuba ncane enze elinye hayibo we makatha ileli khofu lelo ngiyalibona lelo mfazi engalithanda uNdlovu ngiyakhumbula uNdlovu ahleze efika lelo tizithini lakho awungenzelelinye hayi ngiyaphatha ibusuku ungenzele elinye ikhofu awuhambe kwakho sekufanele ngichathazele ikhofu la hayibo akho ikhofu ngizochathazela lona ngizokuchathazela zonke izinto uzolipha umkakho uzwayo uhlukane nengane yomuntu awuhlukane nengane yomuntu hlukana naliya ngane wemani ungisamkhathazela ikhofi ngilithanda kabi ngifuna ukulenzela ugumedi ngoba yabona kanti ngiphetele ukugcina ayibo ulaze lapho ugumedi ikhofi elinje abanale test nje leyo ukuthi akazi ngathi amalala awuhamba isikhathi sami sofunda iBhayibheli awuhambe ngifuna ukufunda iBhayibheli bese ngiyakhuleka ngilala mana ngishothela amazambane lapha nengilethula amazambane mama thangi zokulesela kusasa kusena amazambane vele kokwenzela utho manje kuhlwile zokulethela ekseni ako bazofika ngempela ngizothumela ingane ekseni sisi phela kulungile uma ubonisa ngwalethu unyuka uzwa awuhlala lento yomkakho uzwayo ngithe miyeke umkakho awuzwana wena umciya kahle njalo lokho hlukana nengane yomuntu uyazwana bye siyabonga kulaba abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni-like and comment laphana hayi bakwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini